Siyaqhuba kwinkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu isicelo salo wayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma sokuba kuguzulwe uadvocate Billy Downer njengomtshutshisi kwityala lakhe elimalunga nesivumelwano setyongo yezixhobo. Ukanti ke ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu ephuma izandla KwaZulu-Natal engamehlo neendlebe zethu kweli tyala uSimphiwe umfo kaMakhanya. Mnguni, siyakwamkela ezindabeni emini nje. Mase siphoze kuwintambo usazise nababukeli ngokuqhubekileyo enkundleni okuzakuthi ga ngoku. Fokasineke ngibingelele kwena bese ngibingelele nakuyena umbukeli ngalesi sikhathi. Ngisho impela ukuthi kuningi osekwenzekile la enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu uma ngabe ubala ke kusukela ekseni sibone ke uCommissioner okwa Correctional Services ehamba ke nethimba lakhe eliphethe ke izikhungo zamajele efika la ebekungalindelekile ke Mfokasineke ukuthi afike la ngaphakathi enkantolo. Nokutheke emva kwalokho sabe sesixoxisana nokhulumela umnyango wa Correctional Services umnumzana uSingabakho Nxumalo washo ukuthi ukuba khona kukaMnumzana uArthur Fraser lapha kungenxa yokuthi ke iNPA ibimnikeze incwadi ke emphoqayo ukuthi eze ngaphambi kwayo ke inkantolo ephakeme lapha eMgungundlovu. Uzokwazi ke Mfokasineke ukuthi umnumzana uArthur Fraser phela uyena osanda ke kukhipha isinqumo sokuba kukhululwe loyo oyengumengameli kuleli umnumzana uJacob Zuma nge-medical parole. Lokho ke ekholele ekutheni ke namhlanje inkantolo iqale ngokuphikisana ukuthi ngabe kufanele yini ukuthi babe khona laba abebebiziwe beholwa ithimba ke uArthur Fraser. Nagcine ke ijaji linqumile ukuthi ke cha uArthur Fraser kanye nethimba lokwa Correctional Services bangakhululeka bayishiye inkantolo ngoba udaba lwe-medical certificate obekuyilona ekuphikiswana ngalo phakathi kwabameli bamnumzana uJacob Zuma kanye nalabo abamele ke umbuso. Ijaji ligcine selinqumile ukuthi cha asikho isidingo sokuthi ke umnumzana uArthur Fraser noma ke sithi ke ithimba labo likhiphe ke ama-medical certificate ngaphambi kwayo lenkantolo. Waqala ke umnumzana uadvocate Dalimpofu nomele ke yena umnumzana uJacob Zuma ukwenza izethulo lapha enkantolo. Uzokhumbula phela ukuthi inkantolo ngokudlule yayibeke izinsuku ezimbili ukuthi ke kuzolalelwa lesicelo ke sakhe umnumzana uJacob Zuma sokuba ke kuhoxiswe loyo ongumshushisi ke kuleli cala uadvocate Billy Downer. Njengamanje ke umnumzane ke uadvocate ke Dalimpofu ungaphambi kwenkantolo ke uthula ke izathu ke zakhe azichaza ukuthi ke izona ezimqoka ekufanele ke ijaji lilalele malungana nesicelo sabo sokuthi kuhoxiswe umnumzane ke uadvocate Billy Downer kuleli cala eliphathelene ke nomnumzane uJacob Zuma. Uzokhumbula ke ukuthi ziningi izinsolo ithimba labameli bakamnumzane uJacob Zuma abebelokhu ke bezenza ngesiqu sakhe uadvocate Billy Downer bethi cha akakufanele neze ukuba ke ngumshushisi waleli cala ngoba babone ngathi ke vele yena uchemile futhi ke usevele umuntu ke utshengisa ukuthi ufuna ukwenza konke okusemandleni akhe ukuthi ke loyo oyengumengameli kuleli umnumzana uJacob Zuma avalelwe ngamanye amazwi atholwe enecala. Njengamanje ke sikhuluma nawe kweMfokasineke uyaqhubeka ke uadvocate ke Dalimpofu SC nokwenza izethulo zakhe ke ngaphambi kwejaji uJudge Pete Kun lapha enkantolo ephakeme eMgungundlovu. Next kuzothi ke emva kwalokho ebese ke kuza ke lowo omele ke umbuso ukuzokwenza ke nezakhe izethulo ngaphambi kokuthi ke ijaji likhiphe ke isinqumo salo ngalolu daba. Okunye kokubalekile Mfokasineke mhlambe ukubalula nje ukuthi ijaji ligcine selikhipha ke isinqumo sokuthi cha umnumzana uJacob Zuma njengoba engakwazanga ukufika namhlanje enkantolo ithimba labameli bakhe alivume ukuthi ke lolu daba liqhubeke ngaphandle ukuthi yena abe khona enkantolo siqu sakhe. Uzokhumbula ukuthi ke kusukela ekhishiwe ejele umnumzana uJacob Zuma osikwaziyo njengamanje ukuthi usangaphansi kwehlo lo dokotela ngamanye amazwi usasesibhedlela, kepha ke isicelo sakhe njengamanje nje siyaqhubeka nokuthi ke umnumzana uadvocate Dalimpofu yena owenza lezi zethulo ngaphambi kwejaji eliphakeme lapha enkantolo yaseMgungundlovu. Mfokasineke Shothubekho kwabe leyo intatheli yethu uSimphiwe Makhanya isasaza ngqo ingaphandle kwisekho senkundla ephakamileyo eMgungundlovu apho kuphulaphulwa isicelo salo wayesakuba ngumongameli umnumzana Jacob Zuma sokuba aguzulwe uadvocate Billy Downer njengomtshutshisi kwityala lakhe loyamene nesivumelwano setyongo yezixhobo.